Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesithembu season 7 uphela. Kwathiwa kwathiwa uMacele ngoba ethulile ngendaba yomshado okusho ukuthi unomona. Niyabona ukuthi niyashesha ukukhuluma kodwa ningayicalculate izinto. Ku-season 7 uSibinda ngesi already useney'ngane eziwu-3 mawuphela uMseleku uthi kuMacele bazokwenza manje besheshise yena uMseleku uzothatha unumber 5 ukuze uMpumelelo aqaleke. uMpumelelo uzoshada. uMpumelelo ngaleso sikhathi uthi uyaphi? Uthi uyakacele. Kuze-ke kuvela ubaba uMseleku noMpumelelo beguqile emsamo bekhuluma indaba yokuthi bazophuma ngoba manje baqala ejele. Kodwa babalanga ukuthi izibonga baya kuzo bayaphi. Abasibalanga futhi ngisho nesakacele ngoba phela uMpumelelo beseshiya ukuthi yena lo amthathayo aqala ngaye owakacele. Mayifika le ndaba-ke kuMacele sibekwa uMseleku edlula uMacele wathula. Base kuyakhulunywa ku-social media so uMacele kunomona wayengasho lutho ingane seyizoshada. Isishadile leyo ngane. Niyabona ukuthi niyashesha ukukhuluma nezinto aniy'calculate. Nanokuthi-ke umama nobaba indlela ababuka ngayo izinto ayifani. Njengoba nje nomayeni wayengekho happy ngezinye izinto, noMacele akekho happy ewumama ebuka lokhu kuhamba. Kodwa umbuzo kumile, isishadileni leyo ngane? Ngoba nange untombazane wakacele ubalekile wathi ngeke kwazi ukuthandana nobani? Nolo ophambana nenkulumo nezenzo. Ukunaka ukuthi uSibindi yonke into ayikhulumayo akusiyo la ayiphilayo. Thina nje simbuka ku-TV, uSibindi uma ekhuluma unama-plans amaningi kodwa akawalandeli ngokuphila kwakhe. I-behavior yakhe nokukhuluma kwakhe akufani. Ungathatha nje ama-episode awu-2 masuthi hawu. Yini akukhulume lokhu enze opposite. Khona uma ungasheshanga ukuyibamba kuleyo kumuntu wesilisa uyagaxela ukuthi hayibo. Lo waba nama-plans awu-20 kwinkulumo zakhe kodwa akwenziwe ngisho ama-plans awu-5. Uvele uthandane nama-plans wedwa uthandane nama-plans ulobe uthandana nama-plans siyahamba isikhathi. I-behavior indlela ahamba ngayo ayifani nama-plans awakhulumayo. Kodwa manje ngoba lama-plans asegcwele ekhanda sowabambile ukuthi ngempela nazi iy'nkulumo zakho ukhuluma ukuthi nokuthi uyophela unyaka uqala wesibili uthandana nama-plans. Kodwa masuthi phansi aphi lama-plans? Usenilithikile i-plan lokuqala ukuthi senikwenzile dololo. Number 2 senikwenzile dololo. Number 3 mase uyabuza ukuthi kanti pho akuhlukana ngani uhleleleni? Yilezi iy'nkulumo. Nange akunoSipho wabaleka. Kodwa uMacele ngapha ku-season 7 kuthiweni uMacele wangasasho lutho wathula. Bekufanele athini? Kahle kahle bekufanele ethini? Cha nami sengiyabuza ukuthi bekufanele ethini. Nombuzo ukuthi ingane isishadile yini njengoba uMacele wayenomona. Niyabona ukuthi wethu hayi i-TV hayi yona i-TV ikhona indawo la yona khona. Akunankinga kodwa sibuka sesibadala sinaleyo understanding. Ngoba mawuhlela ubuka umama lapha elalela ukuthi nangu umfana wakhe sesimthatha ngokuthi ingane yaMacele. Usenze u1 2 no3 kodwa useyajika ngenkulumo. Sekufanele ashaye ihlombe. Futhi uyakhuluma namanje hayi ukuthi usenzile. Sekufanele kuthiwe kuyashadwa ngempela. Ngoba nakho uNosipho wagudla ngasolwandle. Wasegudla ngasolwandle noNosipho wathi iy'nkomo zasekhaya zizophuma kodwa khona into indlela engizokwenza ngayo. Iplani-ke leyo engaphili. Ngoba iplani ephilayo ukuthi esikhathini esithini siyeza kini. Sekumele ube nendlela yokuthi uyikhulume le ndlela le ndaba sakudlula. Ngoba phela vele iqalwa yintombazane indaba ukuthi kukhona abantu abathini.
angayisho-ke izwakale ngoba sebekhona esangweni labantu abashilo ukuthi bathini. Le vele ikhulunywe nje ngasolwandle ukuthi-ke sicabanga ukuthi into enkulu kangaka yaphelelwa khona lapha ngasekugudleni olwandle, wenza njalo noSipho washiya phansi. Ngoba ukuthandana nama-plans nokuthandana nezenzo zomuntu kuhlukile. Ngoba phela manje into engahambisani nayo ngeke uyenze into engahambisani nawe. Uyenza kanjani into engahambisani nawe ukhululeke? Uholwa abadala ngapha utholakala nama-slay queen. Manje abantu abadala basuke besebehleli. Ngicela ningiyekeni webantu ngoba nize ngicasele ukuthi ngihleka ingane ukuthi ukhuluma nje ayibhalansi inkulumo. Abadala bakhona and abadala bafuna ukuthi, kodwa abadala bayakwazi ukuma kude mayesesondela kuma-slay queen. Le mpilo ayiphilayo yena yile ayifunayo, kodwa le ayikhulumayo asazi noma useyakhe emqondweni noma ufuna uku-impressa ubaba, asazi. Kodwa bese ngibuza ukuthi ingane ishadile yini njengoba nangithi uMacele unomona. Sufikile umshado? Mina ngiyayidlalela-ke lana, bye.